Sanibonani, welcome back to enye video. Ngiyabonga ukuthi ungene. Thank you very much. Ngicela subscribe if you haven't done so. Please subscribe, like the video, share the video as well. Nokubuka ke ama ads. So singodabula kaMseleku, you guys, because according to what I see, season 9 is coming in the beginning of February. Bayiza abakaMseleku noThando Nesithembu season 9. Okay, there was this uThando Nesithembu uncut okuwukuthi anzange ke mina ngithola isikhathi ukuthi ngi-review I do not know mina angena umuntu oyenza ama-reviews kangako, you guys, but mangibone something interesting, like I always say, if there is something interesting then ngiyakwazi ukuthi ngi-review ishow, sizokhuluma lana ngokwenzekile when it comes to Thando Nesithembu. But when it comes to Thando Nesithembu and uncut, lawa ama-episodes ebesiwanikeziwe ngoDecember, I didn't review anything. But yeah, man, you guys, for now sizolinda ke season 9, you guys. Siyazi ukuthi sigcine ngo-season 8. Ekugcineni ka-season 8 kune-drama nje, uMayeni, uMangwabe, even uMakhumalo bengamamukeli uMakhwela. There was a drama of accepting wife number 5. Bekukuningi nje, you guys. So sizobona ukuthi iyaqhubeka kanjani ke indaba yabo, ngoba wow, noba uMsamsele ngathi ukhale kakhulu nje season 8 leya, you guys. Siyazi kuye kwaba nendaba yokugula kwakhe, wangena esibhedlela, kwakukhala kwazi inyembezi we amakhosikazi ngapha akamamukeli uMakhwela. Only umama uMacele was very welcoming. Bekukuningi nje lapha season 8. So we are so waiting to see ukuthi what's going to happen when it comes to season 9. Ngoba bayeza, you guys, abakaMseleku no season 9 kuthiwa zizovela obalake izinkinga zakaMseleku njengoba isiqala ke isizini izoqala thing ngoFebruary. Ibheke ngabomvuki isizini entsha yohlelo olukhombisa ke impilo yasesithenjini yakwaba uMsamseleku uThando Nesithembu, oqinisekisa ukuthi izoqala ke ngenyanga ezayo lapha kuMzansi Magic. So lolu hlelo kusoludonsa iminyaka lubuya nesizini eyesishiyagalolunye, kanti ke luzodlala kabili ngesonto, kuthiwa luzodlala Wednesdays and Thursdays. So yeah, luzokhonjiswa ngo-8 ebusuku ngoLwesithathu ke nangoLwesine ke kusuka ngeyi-4 zikaFebruary. So ungaphuthelwa, you guys, 4 February Wednesdays and Thursdays ngo-8 ebusuku Mzansi Magic Channel. Okay, lubuya nje abalandeli balo basanda ke kuzitika ngokubuka amanye amavidiyo ke abangakaze avele ngaphambili nohleleni obelubizwa nge-uncut. That was uThando Nesithembu uncut I just mentioned. Isizini ke esishiyagalombili yashiya abantu ke bekhuluma njengoba ke kwavela ke inhloko yomndeni wabo uMsamseleku ibambekile, kuthiwa ke ushaye isifo sohlangothi. If you did like I mentioned ukuthi kwakukuningi siye sambona egule engene esibhedlela and so forth and so forth. Okay, kwaphinde kwavela ke nesinqandamathe sakhe sishakhe uSamke Khwela obizwa ngo-wife number 5. Okay, okade engamukelekile at all when it comes to other girls. Okay, only mama Macele. So hayi angazi kule sizini ke eqalayo ukuthi akamakhosikazi akaMseleku uMacele noma yini noMangwabe noMakhumalo bayaqhubeka nokubhekana ke nezingqinamba zabo ezinhlobonhlobo. Kabanye babo ke namanje kabe neme ngokuthi uMseleku ulethe uMakhwela emndenini. So isithembu sikaMseleku sona siyinto yakhe yakhombisa ukubambisana nesiko. Sibukeka ngathi ke sisengcupheni kakhulu. Ingabe umusa uzokwazi yini ukuzibamba siqine noma ke kuyaqaqeka ukuhlanganisela ubumbano, asazi ke. So abemzansi Magic, you know, you guys, bebhala ngemibuzo eziphendulwa ke yile season. Abantu baphawuleke ngenza indlela ezahlukene ku-Twitter kulandela ukuvela kokubuya kwalolu hlelo. Ukhona othe ke uMseleku uyena ohlakaza umndeni wakhe ngendaba kaNumber 5. Omunye wathi ke uSamke kumele alwe ngoba naye phela yindoda yakhe nayo. Okay, we get that, but bakhona abaningi abantu wayevele siyaphi. I've seen a lot of comments on social media, abantu bethi wayethi kumnandi esithenjini ngoba ezibona yena engathi umncane, ethi mhlawumbe uzothi efika kuthiwe ngoba wena umncane sophatha wena kahle laba abanye ngeke sibapha. Hey, hi guys, I've seen a lot ama-comments when it comes to ke uMakhwela, ngoba kune-clip yakhe laphana ekhala ekhuluma ke bembuza ke ngesikhathi eyoteta ke ukuthi ke wayethola yini support noma kanjani. You guys, she's crying that whole video. Qhubeka nje lokho esula amehlo igazi inyembezi, bonakala sengathi support akayitholanga. That's why I saw a lot of people commenting ukuthi why siyabi, wayethi yena uzofika abe njani, abe different kunamanye amakhosikazi ngoba yena emncane bla bla bla. Kwathiwa hey, kuthiwa ngwakubuka aMakhumalo ngwasendaweni manje ke yo akuningi guys, no esithenjini, no, there's just a whole lot. Okay,
So ngidinga ukuthi umsele akhale kakhulu kule season, akakaze akhale ngokwanele ngomunye nje you guys, ama-fans, ama-comments angeke kize siwafunde wonke bafethu, so there's just a whole lot. Bayabuya ke abakamsele you guys, so yeah man, babuya ke no season 9. Sizobona ukuthi amakhosikazi ayagcina emamkelile yini uMakhwela. I can't wait to see. Ngoba idrama ebeyilapha at the end of season 8. Hayi bekune drama you guys, no. As for uMakhumalo, I was expecting her to be the softest one. Ngithi hayi uMakhumalo you guys akanayo le ngqondo or leyo nhliziyo, ngiyazi ukuthi uzomamkela uGale. Mhlambe it's because ngwakubo endaweni njengoba besho kunzima ukuthi manje amkele. I do not know. Njengoba naye kwathiwa ke wafika kaMsele kulapha engumntwana wasendaweni ukhulele lana phambi kaMsele, kuningi manje masokufika wasendaweni kuthiwa hey wehlisa isithunzi sikaMakhumalo ngakubo yingoba bla bla bla. Hayi ziningi indaba zalapha na guys aziphele ezakaMsele kizona ziningi nje ziningi, you know what I mean. So wesiwa uMsele kwaphindwa lethu number 5, ungathi nje kwavele kwaba wesi lapha, but ngoba is a reality show abantu bathi drama vele iyona esiyifunayo, isho ngeke izibe mnandi kungena drama. So him adding number 5 kwalethi drama, yes ke kodwa phela khumbula sigcine sebethengela izindlu, omunye nomunye waya ke ngasendlini yakhe, abasekho lapha eMzumbe. Sigcine ukuthi eMzumbe kuhlala uSine noMakhwela nini ngeke ngaza kuthiwa ke uMacele naye uye wamuvela to her new house. I do not know how many houses she's got. I'm hearing a lot of things. Kuthiwa kusukile lapha eSeapark wafaka uMakhwela allegedly, you know what I mean. So eMzumbe kunobani, kunoSnake, like where I do not know. Okay, there's just a whole lot that has been said ngoba bomsamsele kunomndeni wakhe kuningi, there's just a whole lot. Sizobona ke you guys ukuthi kuqhubeka kanjani uhlelo season 9. Of course abantu bathi bafuna ni drama vele, so we'll see how then it continued from season 8 to njengoba sizongena ke ku-9. Wena make sure you watch uThando Nesithembu ku Mzansi Magic suka mhla ka-4 February ngo-8 ebusuku kuMzansi Magic, ngoLwesithathu nangoLwesine. This is what they are saying. Siyabonga kakhulu guys ukuthi ubuka ivideo, like, subscribe, share, sihlangane kwezayo. Bye.